Hayi yabona amachena uzoba insizwa abantwana. Bese wazi ukubekezela inhlungu kanje. No, uzama indaba yesibaya. Indaba enkulu inesibaya mntwana uzama sona. Manje ufuna ukuphatha? Ufuna ukuphatha ngithi usezokujwayela ukuphatha. Nodla yedwa mhlawumbe uma kwaqhamuka kuzoyiphosa. Lo mbhemi uyabuzwa nangani. Bami uthuswa ngisho yini manje. Wena MaGcekeni awulinde nje. Awulindi Sonosakhe uma kwabuyela ugesi kahle. Uzomchazela ukuthi yini lo yitshela ukuthi uyiyo lapha. Awulalisa ikhanda phansi. Beka ikhanda phansi. Awufaka ikhanda phansi mbhemi. Awufaka ikhanda phansi. Ufuna ukubona la esixhanthini phezulu. Umsendo. Ezani inyembezi yakhala. Asinawo umuntu esokujova ngawo ngoba uyifaka wena. Uhlezi umanxeba unjena. Thanda ukuyiphosa. Kodwa uzoba insizwa uma ufuna ukubusa lesi sibawo umlindi Sonosakhe alulame bese ke uyiphosa ke amakhahlanganise kuvume ukuthi uyindoda.